Bazalwane, into engizothanda ukuyigcizelela kini before ngiqala ubufakazi bami ukuthi amandla kaMoya Ingcwele la avusa uJesu emathuneni asasekhona namhlanje. Asasebenza ngiwabone kini. Ngilahlekile ngaleso sikhathi bengingekho ensindisweni, bengisezayoni ngaleso sikhathi ngikhonze eintabeni, bekukuningi nje bengenzakala empilweni yami ngiconfused. Ayiwasho ukuthi eclinic vele abangilalela bangi-understand vele ngiyiphara vele yabona kunento engayifunda ngaleso sikhathi ukuthi yazi uma umuntu oyiphara akekho umuntu onendaba nawe futhi akafuna ukuzwa istory sakho akanandaba ukuthi kwenzakalani ngawe. I think there was a spirit esasingembethe ngaleso sikhathi vele sokuthi ngithola ignorant kubantu. You understand? Mayeqhamuka lo sisi yazi ngashaywa uvalo ngalendlela ukuthi ingane zami yazazi nami uyangazi ngashaywa uvalo kwanento ethi mangikhulume kuqala ngixolise ngokuthi ngimbalekele isikhathi eside singimbalekele okay sengibambileke uyabo yazi lo muntu lona ngithe ngisathi ngifuna ukukhuluma ngathi unento engivala umlomo elile sengiphusha nje unyaka wesibili ngiphumile nje ku treatment futhi ngitshelile ukuthi yazini ngilindele ukugula futhi nje ngilindele ukugula futhi ngikhathele futhi angisabuyeli ngempela ke manje ngaphinde futhi ngayotesta ngalibuka nali ikhadi futhi Chris ngcene nini ngaphinde ngayotesta mangiyotesta